Ingakho sizoqala uphenyo lapho sizobizela esigcawini izinhlaka ezehlukene zizophendula ngokwenzekile. Sifuna kuphenywe lonke uhlelo olulandeliwe bese sikhipha iziphakamiso. Sikhathazekile kakhulu ngobungozi obhekene nofakazi wombuso unkosikazi noma unkosazane Cherry Zondi. Leli cala liphinde lamfaka ingcindezi njengoba engabutholanga neze ubulungiswa. Leli cala liveze igebe elikhona kwezomthetho. Uma lingavalwa lizokwenza kube nzima ukubhekana namacala afuze lawa. Igama lakhe unkosikazi Thoko Mkhwanazi Xaluza ngesikhathi efunda istatimende. Igama lami uSimene Omadoda, lona umqadi podcast. Sawubona, ngiyacabanga abaningi balazi udaba likamfundisi wodumo Timothy Omathoso ogcine phambili emacaleni angama-30 ayebekwe wona noma ayesolelwa kuwona okudlwengula. Ezintsha zithi kuzoqalwa uphenyo oluhlanganisa izinhlangano ezehlukene ngokukhishwa phambili ecaleni lokudlwengula kukamfundisi Timothy Omathoso. Ikhomishini eqhuquzela ukuvikelwa kwamalungelo, amasiko, ezenkolo, ikhomishini ezokulingana ngokobulili kanjalo ne-South African Human Rights Commission bazoqala lolu phenyo maduzane ngemuva kokudedelwa kwalomfundisi obesedoke isikhathi eside kuqulwa leli cala. Lezi zinhlangano zikhala ngendlela okusingathwa ngayo amacala athinta ukuhlukunyezwa kwabesifazane kuleli lakithi. Unkosikazi Thoko Mkhwanazi Xaluza uthe indlela i-NPA esingathe ngayo icala izodikibalisa izisulu ezidlwenguliwe ngomuso. Igama lami nguSimene Omadoda, umqadi podcast. Esethemba ukuthi ke impela kuzovela okuyikhona, bonke abantu bethokoze ngobuqiniso obufanele ngalolu daba. Ngingathanda ukuza ukuphawula kwakho, ungasabi ungangibamba kuma-comment, uveze umbono wakho. Ngiyabonga kakhulu.